Awu madoda, eyi babhalansa ke silabheka la sithi aso-baby daddy. Hlala bezama kweza kwabo kaMabhova. Ayi nginaki la ngikhona lathi echunu asohlupha. Yabona le nsizwa bathi ubani? Bathi uMbeje. uMbeje oyisilendo umfana wasokela ubala phansi babana. Awu madoda. Bathini bathi unqamula izifunda Jozi to Durban. Eyothi nje hello kumuntu wasemzini. Awu. Insizwa yamambovu madoda ngalezi ayikhathi. Ngiconsider kakhulu lensizwa ke mina kakhulu nje ngezizathu eziningi. Lensizwa le iyabathanda abantu kakhulu. And indlela enza ngayo ngiyawuthanda lwashunwa manje lwashuni isebenzisa loshuni ukuthi iyaxova. Umuntu ukuze akuzwe kahle kumele ngathi especially uma uyipromoter engathi ungaba umuntu onamahlaya ozokwenza izinto nje hayi ngalendlela ukuthi ufuna ukuba serious kakhulu. Ilento eyenziwa uMbejeke leya. Uwumculi futhi and futhi mesefikile engomeni hayi ufika ayishaya into yakhona. Ngiyamvuma futhi ngalapho. Ngento ayenzile kuMbeje abantu abaningi banokuthi mabeyibuka abanye mhlawumbe bambuka njengalomuntu obhedayo. Ngathi uma ngeyihlaziya le nto yaMbeje wathi eqala ngosuku lokuqala entshontsha ingoma yagcabashe futhi engayintshontshi eyithatha eyicula stage nayo le ngoma ethi sihlala kwaMashu siphele nezinsizwa emahostel. Leya ngoma vele ucabashwe egadla ngayo uMbeje. Kwawukuthi ke manje uMbeje vele wayithatha yena wayenze yakhe. Abanye abantu bangayibuka njengalo mhlawumbe wenza ubuhlathi cha. Lento eyenziwa uMbeje mina ngayithanda kakhulu ngobani? Ikhomba ukuthini lapha kuyena yena westill wesapromote ucabashe ingoma yakhe ukuthi ngoba nansi umfana ingoma uyishayile. And imnandi le ngoma ukuzidla izizwe le ngoma nama ngeke ngimlekelele yabo. Obvious nimezodlala lapha e-stage nami made ngingayazi ngizogijima ngoyifuna le ngoma ethi siphila nensizwe emahostel ahlala kwaMashu. Yakhula ingoma yagcabasha washaya elishayile imiliyoni. uMbeje khona naye kodwa labantu baxabene ngokomculo. Okusho ukuthini uMbeje akanayo inzondo yeqiniso. Phindile ucabashe manje. Wathi ucabashe hayi yimibhubesi. Angichaza futhi uma ngabe uMbeje seyilekelela futhi eqhamuka ngapha esayidini. Ezothi ubani obhonga sabhubesi. Ubani ogunya sanhlwana. Lonto le abantu abaningi mhlambe bayibuke njenganokuthi uMbeje uyabheda. Kodwa cha nalapho ngisamphikela. Yabona indlela enze ngayo le nto leya mina ngiyithandile ngobani ikhombe ngokusobala ukuthi nanga umuntu engiqondene naye. Wena njengoba nje wavuma la ezinye insizwa zikusaba cha angikusabi mina. Ngibhekene nawe nje qho. Kahle futhi ngengoma yabo. Lase igadlana kamnandi futhi. Hayi ke manje uvela wangichaza kakhulu mase ekhale sethi nje. Umethi iyahamba inqola yami. Ethi iyahamba inqola yami ngiyayithatha. Hayi. Ila ngibone khona ke lapho ukuthi hayi manje insizwa le. Nalapho le ngoma yagcabashe imnandi. Nawe uthe mayilalela wayezwa ukuthi imnandi ukukhomba ukuthini ukucabasha uma ekhiphile wenza sure ukuthi uyamlalela uyameseka. Nocabashe ngimbonile enze njalo futhi naye ukuthi cha uyameseka kodwa kwamanje angikho kucabasha ngisala. Uthi bethu ayithatha le ngoma ethi hayi yahamba nqola yami. Lo ngoma leyo izodla abantu. Imnandi ke impela leya ngoma. Izobadla abantu uma ngabe noMbeje ezoyisebenzisa. Yazi ukube mhlambe abaculi bonke benza ngalendlela yaMbeje. Ama-Grammy Award impela hayi singangena phakathi kuwona abaculi bakaMaskandi hayi bangangena guarantee. Ingabukhona inzondo yeqiniso. Khala ngenzondo yeqiniso mina ukuthi nje abaculi abaphume kuyona. Vele la kuhlangene khona insizwa zahlangana ku2 phambili ishayane ngakusasa ziqhawulana. Hayi Mbeje hayi qhubeka mbhemu.
ngingathi iqhubeka mina ngaloshuni lathi noma lithethe ichunu lithi ubani owathi akohlupha ekubeni kwasho lona ithuni lathi asohlupha uma sesihlupha seliyakhala umbeje manje bese hlupha kakhulu usethi akushiwe ichunu hayi kahle ayikhale ngempela ke manje hayi mbeje fana omnyama oyisilendo wasokela ubala phansi babanango kuthiwa isithuthe esinengqondo senza okungenamqondo nje sitele phezu komqondo hayi insizwa le babhemo insizwa ivunyisa phila engavunywa ngoba nake isilele asimvumeni nje umbeje saphila wathi makuthiwa wenzeni umbeje bangamnaka ukuthi hey umbeje uza kude uyakude umbeje la yakhona abafethu akasimsekeni umbeje konke akwenzayo ayisekwe lensizwa siyisekeni lensizwa hayi ayisekwe lensizwa ngiyakhala mina Ngigalenga mina ngayincelebeleni ngithi uyabona wena Msonweja inginyayisa ekujuleni lento eyenzayo uyangitshena mina ukwazi mina ukuzobhala isihloko esinje bese ungalicacisa iliphi lelichuni elathi na anohlupha mbeje u-wrong 100%. Mina ngiyona ama-jumping castle namanyala lawa ohamba wawo igodi lezohamba uyibeka ubuduna ongisanele mina ngiyakutshela mina i-wrong lento oyenzayo ngoba nje wena mfowethu mina ngaboshwa ngedwa ngiboshwe into engayazi ngayiwina kocaca ukuthi akusiyona namanje-ke awukwazi wena ukuthi mina ngithi mina lathi ukuthi wena lathi ichuna sohlupha veze ichuna elisho njalo lathi hluphani mina ungangifaki ngoba mina ngathi mina abantu ababezinsizwa yabona umuntu ebhosha unqabela amanga yonke lento ayikhulumayo